uhlobo lengxoxo esizolithinta namhlanje lapho sithinta khona ukubethelwa komuzi. Uyena-ke uzobe sathi kangcono ke ngimamukele nje emsakazweni kwamanje azisho kahle ukuthi ungubani. Zwide Mapanzi, unjani? siyabingelela abalaleli beKhosi bonke. Bakithi bayaphila nami ngiyaphila njengoba ungibona nje simqemane sonke namhlanje ke Zwide ngifuna uzosithintela udaba olubaluleke kakhulu ukubethela komuzi. Imizi yabethelwa yonke nje imizi, abanye beze bacule ngakho, amanye amaciko amaskanda athi kubethelwe kulo muzi. Kunjani namhlanje ngifuna ukwazi ke, ngifuna ukuhlahlubele sinomlaleli ekhaya ukuthi kuhle ngani noma kubi ngani ukubethelwa kwekhaya. Asiqale sibabingelele umprofeti uMafohla ngokwazi usaziswa kwaNdwandwe kwaNongoma ongudokotela olapha ngesintu. Bafowethu, ukubethela ekhaya ave kukuhle futhi ave kukubi. Ukubethela ekhaya yeah. Kubi kuhle kubethela ekhaya. Awubekele umlaleli esabekile nje indlebe senakho ukuxakeka ukuthi wakuncoma waphinde futhi wakugxeka. Kubi ngani kuhle ngani? Kubheda kubantu abakwenzayo lokho ababethelayo. Okokuqala, uma umuntu ezobethela ekhaya akalibheki ukuthi leli khaya libethelayo lakhelwa phezu kwaziphi izisekelo noma ama-forefathers akhona enze njani la ekhaya, izinsika nezisekelo zomuzi. Omunye afika azobethela ngento errong ekhaya eqeda ikhaya. Ingakho amakhaya umuntu afika abethele kodwa ikhaya lingabikho nolodwa ushintsho bekufika umuntu oyinyanga la ekhaya. Yini egcina yenza leyo mkhuba yonke leyo show? Uma ngabe kuthiwa kubethelwe kusale sekwenzeka nezinto ezimbi, uthola ukuthi kade kufika inyanga izolekelela lapha ekhaya kodwa kuzokwenzeka into ezimbi ngoba phela uma ubethele ukubethele ube kuhle. Uma sifika ekhaya into ebalekile ufike welapha ikhaya before lapha abantu. Ikhaya lilashwa welaphe ikhaya. Kumele ulaphe ekhaya before lapha umuntu lapha ekhaya. Manje abantu baphuthuma ngokuzolapha umuntu baye kulapha ekhaya. Mabe endapha ukufa kugcwele ekhaya kodwa umuntu ucatshiwe kugcwele incabo. Maqeda kuphuma isidumbu ekhaya abantu baxoshwe emsebenzini, baxoshwe emshadweni kanti umuntu laphe umuntu wayeka ukulapha ekhaya. Ngikuzwa kahle. Kulesi simo ke sifana nalesi kwenzakala kanjani ke? Kufanele kwenzekeni kahle kahle kuphi ukulungisa lento yonke le? Into elungile ivamisa ukuthi kumele ukuthi mawuzohamba uzolapha ekhaya liyahlolwa ekhaya, sike silihlole ekhaya, ulihlole uliprofete ekhaya, uthole izisekelo la ekhaya konakalaphi kwenza kanjani, zikhonkwane zine ezagcina isebenza la ekhaya. Kungabantu ababenemfuyo uma befa bafa nemfuyo yabo uzuthi bathola kathwele omunye indlela akhande ngayikhaya lakhe abafike basebenza emva kwakhe bangabe besayilandela izisekelo zakhe. Ekhaya ufike ekhaya uhlola ikhaya lento iyafana noma uthiwa uzogeza umuntu noma uzovulela umuntu inhlahla nje basibavulela inhlahla. Kumele uqale umuntu umcheke ukuthi uhamba nasiphi isidalwa, siphethe ini, siyawuthanda umuthi noma siwuthandi, owesuwasho noma womuthi noma la ekhaya kufunakalani bese uqhubeka ulapha ekhaya. Lapha ekhaya bese uye emntweni. Wayibeka kamnandi ke mkhulu. Sinayeke la udokotela uNdwandwe njengoba bengishilo nje sizothinta khona ukubethelwa komuzi. Sesivala nje ngenxa yesikhathi dokotela. Ngicela utshela umlaleli esekhaya mayifisa ukuxhumana nawe utholakala kanjani? Mina ngisebenzela ekhaya kakhulukazi ngisuke ngisekhaya kithi kwaNongoma esidinsi lapha ekhaya la kaMafohla, ekhaya lami straight bese ngiba seGoli. Ngisebenzela eGoli, ngitholakala nje ekhaya kakhulu. Sibonga kakhulu ke engolini zokuxhumana ukho inombolo labo. Inombolo ikhona odinga inamba yami ithi 079 921 6226 bese lapha ku Facebook Prophet Mafohla, YouTube Prophet Mafohla, TikTok Prophet Mafohla. Ngisebenzela kuyilapha labantu ngibageze ngibaphakamise ngibavulele ngibabethelele. Sibonga kakhulu ke umlalelo Ukhozi FM. Sibonge ke kuyena ke uZwide ke senze kanjena nje njengamanje sigijime size la sibone ukuthi kwenzakalani. Yakhithi insizwa lapha no decrease uthi ngidakwa kahle. Kunjalo nje. Sikhila ngengoma asambe ke.